Sanibonani bafundi. Siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwethu lwesiZulu. Ngaphambi kokuba siqhubeke nesifundo sethu, sithanda ukuba sibonge kakhulu isupport enisinikeza yona kule channel yethu. Siyacela ukuthi niqhubeke nisilandele, ni-like, ni-share, ni-subscribe, ahambe ama-videos aze afinyelele kubafundi abaningi. Isahluko esisifundayo-ke namhlanje isahluko sesikhombisa encwadini ethi Amanyala enyoka ebhalwe uMandla Ndlovu. Kwase kuyilo ilanga ayezofika ngalo uLindo eMgungundlovu. uPet noSindi babevuke kusesekuseni befuna ukulungisela yena uLindo abase bevumelene ukuthi angaqale atshelwe ukuthi bayathandana futhi bashadile. Ukusheshe bamazise babekubona kuzomhlukumeza ngokomqondo futhi kungenza ukuthi abe nenzondo nonina. Wawusungaphika ukuthi babeke baxabana ezinsukwini ezedlule. Yonke into yayibukeka imnandi futhi kunemfudumalo endlini. Usuku lwabo lwaluqale kamnandi njengoba beqale ngokuthi bageze. Wawungathi kugeza izingane njengoba babe nomsindo bedlala. Uyedwa owayecula aklabalase, ahleke omunye, athi lona omunye uyabhimba. Babebuye bacule kanye kanye, bazihleke bona ukuthi engathi bayabhimba. Bathi bangaqeda babe sebesulana futhi. Basuka lapho baya ekameleni labo bebambene ngeminwe. Bagcoba bazibuka nasesibukweni esikhulukazi. Indlela abajabulelana ngayo kungathi sebejajuliswa amafutha abawagcobayo anamakha anuka kamnandi. Bathi bangaqeda bagqoka basebeya ekhishini. Baqala ukulungisa isidlo sasekuseni esisho ngezibiliboco ezicikanayo. Ngesikhathi omunye enza lokhu nomunye wenza lokhu, bayalekelelana. Baqeda ukulungisa ukudla babe sebezitika. Kwakusemnandi kanjalo ngesikhathi kuzwakala ukuma kwemoto esangweni. Wasukuma wagxuma uPet esezitshela ukuthi cishe imoto elethe uLindo. Wayeshilo ukuthi angakhathazeki unina ngoba uzolethwa ngumngani wakhe ababefunda naye ePitoli kodwa osewaqeda yena. Wathi uma elunguza uPet wabona imoto efana nse neyabaseshi ababembophile. Lwamshaya uvalo esekhumbula ukuthi zazibuhlungu kanjani izinsimbi ayeboshwe ngazo. Nguyena yini uLindo? Kubuza uSindi njengoba yena wayesahleli esihlalweni. Akuyena, ngibona engathi le moto eyabaseshi. Waze uzongibonisa nawe. uPet ecingisisa sekungasekho lokhu yakujabula. Wasukuma wathi lacu uSindi. Wathi nhla kanye wabe esebhekisa kuPet wathi, "Ya, abaseshi laba," esho ehlebeza uSindi ukuze bangezwa labo abasebangena esangweni. "Awu, kanti yibo ngempela. Ngiyabaleka kanti uma kunjalo. Ungiphike uma bengibuza." Ngaphandle kokunanaza wadishizela uPet ebaleka waye wangena ekameleni lakhe. Wangena wavala mbe. Wadlula waqonda kuwardilophu enkulukazi wangena kuyo. Ngesikhathi ezivalela kuyona ngaphakathi babe bengqongqoza ababehle emotweni. Okuyintombazane eyihamba nomunye wesilisa oyebukeka esemncane ngokweminyaka. Intombazane eyayifana naleyo eyayifike nokapteni. "Ya, ngubani loyo?" uSindi ebuza into ayaziyo. "Vula ngamaphoyisa," kuphendula owesilisa. Wabatshela-ke uSindi ukuthi bangangena akukhiyiwe.
Zangena madoda ezakwadalawane, zangena ngaphakathi ekhishini, zangazihlupha nokuhlala phansi. Kwabingelela yona intokazi yabe isiqhubeka ithi, mina ngingusayitsheni uNjoko, lona engihamba naye ungusayitsheni uMsweli. Ngicabanga ukuthi usangibona mina sisi, umseshi uJili ebhekise kuSindi. Yebo ngiyakubona, kodwa manje ngididwa isibongo, esho uSindi embukisisa kahle. Wagwajaza umseshi wabe esebhekisa kuSindi ethi, isibongo sikudida uma kwenzenjani isibongo, emqinisela amehlo. Akuwena lona owake wafika lapha ekhaya uhamba noKapteni uNjilo? Yimina impela. Pho isibongo sami singena ngaphi lapho? Uma ngingaphosisi ngalela langa wathi uKapteni ungusayitsheni uNjapha. Impela ngikhumbula kahle. Manje ngiyadideka uma sengikuzwa usuzibiza ngoNjoko, esho ephinda embukisisa uSindi. Waphinda sona leso sokubakaza usayitsheni, washalaza esagwema ukuhlangana kwamehlo akhe nakaSindi. Wakubona lokho uSindi wabe esebhekisa kuyena umseshi wathi, ayikho-ke kodwa inkinga. Nginganisiza ngani? Wathi ukubanjwa ngamalimi umseshi ngaphambi kokuthi athi, uqinisile sisi, ngaleso sikhathi ngangingowakwaNjapha, kodwa manje sengashadela kaNjoko. Uyazi-ke nawe ukuthi umuntu wesifazane uyasishintsha isibongo uma eseshadile, njengawe nje, ezama ukuchaza umseshi. Kukhuluma besifazane nje, umseshi lona omunye uyazaza lapha ekhishini, ubuka phansi naphezulu. Wayebonakala nje ukuthi uthathekile ubuhle bendlu kanye nempahla ekuyo esezingeni eliphezulu. Bakhuluma nje laba ushaya engathi akabezwe. uSindi ezwa elomshado wabe sebheka indandatho emunweni kasayitsheni, kodwa wangayibona. Wangathula kodwa wathi, oh, indandatho awuthandanga kuyifaka emveni komshado. uSindi esho ebuka eyakhe indandatho elokhu eyithintathinta. Kanti yanona ingulube, ungena kuphi-ke manje ekufakeni nasekungafakeni kwami indandatho? Ebuza ngoshova manje umseshi, kubonakala nje ukuthi imibuzo kaSindi iyamnenga. Lokho kwaba ukungenelela kwalona omunye usayitsheni okwakuyilokhu befikile endlini nje uzithulele. Lalela wentombazane, njengoba silapha nje asizile ukuzosinisa amahleza, sisemsebenzini, siyasebenza futhi asizele ukuzobuzwa nguwena imibuzo engasile. Umuntu esize kuyena lapha nguPet Nhlapho, singamthola? Angiyona intombazane mina. Uyini, ungumfana? Khuluma-ke mfana, uthi uphi uPet? Esho ngendelelo uMsweli. Ngicela ukungadelelwa emzini wami, washintsha uSindi. Kuyindelelo embi kabi ukuthi ufike kwami ungibize ngentombazane. Mina nginguMrs Nhlapho, angiyona intombazane. Ngingunkosikazi kulomuzi. Nina yishoni enikuzele niyeke ukungichwensa emzini wami, washo ngephimbo eligcwele intukuthelo uSindi. Phendula umbuzo sisi. Ukhona uPet Nhlapho noma cha? Sekungenanela uNjoko. Cha, akekho. Seningaphuma-ke emzini wami. uSindi esecikekile esho ekhomba umnyango lapho ungakhona. Uyazi wena sisi, uzwakala udidekile. Waphazanyiswa uMsweli. Ngidideke uma kwenzenjani? Ebuza ngomkhulu ushova lona. Okokuqala nje, akekho ukubuze ukuthi
umuzi owakho yini noma cha. Ephakamisa ucikicane okomuntu obalayo. Okwesibili, emisa umunwe wendandatho. Umuntu ongazitshela ukuthi umuzi wakhe yindoda yakho. Sicela indoda yakho ukuze sixoxe nayo into esile, hayi lo mbhedo wakho wokubelesela ukuthi emzini wami. Kusobala ukuthi uqabuka umuzi ngoba naku vele ujwayele imijondolo. Iphi indoda yakho? Ufuna ngisho kwesingakhi ukuthi akekho? Esho ngephimbo eseliqhaqhazela okungathi uzovele akhale. Uyabona-ke ukuthi udideke ngempela, lanikina ikhanda iphoyisa. Wena umuntu othe akekho nguphathekile Nhlapo, esho efunda emaphepheni awaphethe. Ngokwazi kwethu uphathekile, ungumuntu wesifazane, kodwa manje wena uthi usitshele ukuthi indoda yakho ayikho. Aphinde anikine ikhanda ebese ebheka kuza kwabo athathe athi, Sayitsheni, uke wamuzwa lo ethi indoda yakhe ayikho? Wavele wamoyizela uSayitsheni, wawuziba umbuzo kaMusweli. Kunalokho wabhekisa kuSindi wathi, uPet akekho uye kuphi? Uye edolobheni. Ezwakala nje uSindi ukuthi usecikeke okwangempela. Yiqiniso lelo? Kubuza uMsweli. Isichwenzi esinguSindi saphendula ngawo umbuzo sathi, ngingawaqambelana mang? Uma simbheka nje lapha endlini sisi, ngeke simthole. Wavele wazithulela nje uSindi. Abaseshi bekubona lokho babe sebetshela uSindi ukuthi bacela ukumbheka. Kwaba yiso leso kuSindi, wavele wazithulela nje. Ngesikhathi uMsweli ekhuluma noSindi emtshela ngokushesha, uNjoko wahosha iselula yakhe. Wabe esebhekabheka emaphepheni, wezwakala esethi, uPet usasebenzisa yona le nombolo angithi? uNjoko etshengisa uSindi inombolo kaPet. Nakuba uSindi waqala wabanjwa ngamalimi, kodwa wagcina ngakho ukuvuma ukuthi leyo nombolo ayeyitshengiswa nguNjoko iyona impela kaPet. Wathi nje esuka uMsweli ekhishini wayeqonda egaraji lemoto. Bathi uma befika khona bazithela emotweni kaPet ipakwe khona. Lena imoto kaPet, kodwa wena uthi akekho uye edolobheni, kusho uMsweli ebhekise kuSindi. Uthathwe ngabangani bakhe phela, ezenza onolaka uSindi. Kulungile, kodwa sizobona ukuthi ngubani isilima phakathi kwethu nawe. Habe, kanti nifuna mina noma nifuna uPet? Kubhoka uSindi ngolaka. Akazange ayithole impendulo uSindi. Kunalokho uMsweli okunguye owayelokhu ehamba phambili wasuka lapho waqonda ngqo ekameleni elikhulu okwakucashe kulo uPet. Ngaleso sikhathi uNjoko yena umatasatasa ucofoza inombolo kaPet kuselula yakhe. Bathi nje bengena ekameleni uMsweli wayelunguza ngemuva kwesicabha. Nguye loyana eyophenya amakhethinisi ayemahle eyimvukumvuku epheshulwa ngumoya ekhukhumala. uMsweli waphazanyiswa nguNjoko ethi, luyangena, luyakhala, esho iselula yakhe eyibeke endlebeni. Awuthule kancane, uMsweli elandelisisa. Nifuna ukumenzani ngempela uPet njengoba senimfunisa okomgulukudu wesigebengu esebona ukuthi naku inhlanzi izoshelwa ngamanzi?
Yeyi wena thula. Aze abeke umunwe emlonyeni umsweli etshengisa uSindi ukuthi avale ini yona. Yakhala yaze yathula iselula kaPet ingaphendulwa. Waphinda futhi uNjoko wayifonela. Kwaba yiso leso ikhala kodwa ikhalela phansi futhi ingezwakali ukuthi ikhala kuphi. Bobabili abaseshi babezulazula nekamelo likaPet becijise izindlebe befuna ukuzwa ukuthi ikhala ngakuphi iselula kaPet. Ngaleso sikhathi uPet wayesejuluke emanzi te kuwardrobe. Ngesikhathi iselula ikhala okokuqala wayikhipha kuye emabeleni wathi uzama ukuyincisha yaphunyuka yawa yaduka ezingubeni. Njengoba kwakumnyama nje kuwardrobe wayengasayiboni ukuthi iwele kuphi. Nakuba wayethanda ukuyifuna ayicoshe ebese eyivala kodwa wayenovalo ukuthi kuyozwakala ubugonqogonqo ebese abaseshi bemuzwa. Sayitsheni ikhala la impela kusho umsweli esemi eduzane kwesicabha sawo uwardrobe. Impela ikhala khona nami ngiyayizwa. Ifunani iselula kuwardrobe? Esho evula isicabha sayo uNjoko. Waba nje ukusivula isicabha yakhala kakhulu iselula okwaba inkomba ukuthi ingaphakathi kuwardrobe. Lokhu kwenza ukuthi ziqine izinsolo zokuthi nomnikazi wayo iselula ukhona ngaphakathi. Pet phuma lapho ngingaze ngikuchithe ubuchopho ngenhlamvu kusho umsweli eklabalasa. Kwakhala ubugonqogonqo ngaphakathi kuwardrobe. Memfu uPet. Uphuma nje usejuluke umanzi kwazise ukuthi kuyashisa lapha ngoba muncane umoya ungenayo. Yeyi wena ntombazane, awushongo ukuthi uPet akekho lapha? Umsweli ebuza kuSindi waqeda wamsikaza ngempama. Wagoqongana uSindi evika wayewazishayisa esibukweni ekade bezibuka kusona noPet kade beqeda ukugeza. Wafika lapho washaya ngesiqhomo wawa vu phansi. Umsweli noNjoko babuka uPet owayesenamahloni baqede babukana bodwa. Bobabili bamoyizela baze banikina amakhanda bobabili. uPet wayelokhu ebakaza esaba ngisho ukuwabheka amaphoyisa. Nomjuluko wawungamnikezi ngisho nelincane ithuba leli elokhu ewugugula ngomunwe ongunkomba. Umthetho wakho usiyoze ufele kumawardrobe nje yini? Umsweli ebuka uPet ebamba insini. Pet, uyawazi amacala akho okubaleka nezimali zabantu. Ngakho-ke siyakubopha. Sikubophele imali kaThiza, Thusi, ongafuni ukuyikhokha. Wamsondeza uNjoko waba emgaxa izinsimbi. Awu Thiza, usungaze ungibophe madoda. Usengaze angibophe madoda. Wanikina ikhanda naye uPet. Ngisho ngoba imali yakhe bengithi ngizomkhokhela yona khona namhlanje, kubalisa uPet ngesikhathi sekumphinda futhi lokho kokubeletha izandla. Ngesikhathi abaseshi bephuma naye uPet, uSindi wayesematasatasa ehlolisisa isiqhomo sakhe esase sithanda ukuvuvukala kancane. Wayelokhu esihlikihla ngesikhathi ezibuka kuso isibuko ayemuhluzeke kusona. Kwaba nje ngokuphuma kwabaseshi ekameleni noPet
walandela naye uSindi esefuna ukuyovalelisa kuPhethe. Lathi lithi cababa iBhanoyi esikhumulweni sawo e-Oribi eMgungundlovu yayisuka imoto ehamba abaseshi. uLindo wehla wabe esephuthuma lapho ayezothola khona izikhwama zakhe. Kwaba ukuzithola nje wabe esevula iselula yakhe efuna ukufonela unina. Wazama kaningana kodwa iselula kanina wayithola ivaliwe. Wazizwa ephoxeka ukuthi engabe yini esibangela ukuthi angabe esamthola unina ocingweni. Nokho washesha ukugudluza kulokho engqondweni yakhe. Wabe sefonela umngani wakhe uThabo. Ngaphandle kokuchitha isikhathi esiningi wabe sethelekile uThabo ehamba ngonyanyavu lwemoto. Bajabulelana abangani abadala sebekhumbuzana izindaba zabo ezindala. uThabo washo-ke ukuthi usesebenza emnyangweni kahulumeni lapho eyimeneja khona. Kusobala Tibos ukuthi imali yinto yakho. Kubonakala ngemoto ohamba ngayo mfo. Eyibukisisa imoto ehamba uThabo iJeep. Kanti lutho-ke mfana omdala, imali ilingana nezindleko zayo. Ngesikhathi imali iningi kanjalo futhi nezindleko zayo ziyanda. Kulandula uThabo. Imali vele phela ingumphikwa. Akekho ongakwazi lokho. Mina nje Tibos ngiyakubongela kakhulu mfowethu ngokushesha kwakho ukuthola umsebenzi. Lokho nje nami kunginika elikhulu ithemba leli lokuthi mzukwane ngaqeda izifundo zami ngiyothola umsebenzi. Esho ngelikhulu ithemba leli. Zikhuluma nje izinsizwa zilayisha izikhwama emotweni kaThabo. Baqeda ukwenza lokho imoto yabe isisuka njalo amabombo isiwabhekise elokishini elikhulu laseMgungundlovu imbali. Into esithanda ukungidida nje ukuthi umama angisamtholi ocingweni lakhe. Iyangixaka le ndaba ngoba kusukela ekuseni bengilokhu ngixhumana naye kwaze kwaba ngigibela iBhanoyi. Manje uma esengehla endizeni ngithi ngiyofona lutho alusangeni ucingo lwakhe. uLindo ebikela umngani wakhe. Kahle ukuthuswa into engelutho Lindo. Uyabona ezobuchwepheshe zinhle zimbi. Enye yezinto ezimbi ngamaselula yikhona ukuthi abanye adinge ukushajwa ngoba amabhetri ayaphela. Esho emuthi jeqe umngani wakhe. Hayi ngoba ngithuka kodwa nje kuyangidida. Ebuka imoto inqamula e-Oribi ithubeleza iyongena umgwaqo uWashington ngesandla sokunxele. Uyabona nje ucingo lwasendlini aludingi neze ukushaywa futhi alulahleki ngoba alunakuntshontshwa muntu. Iselula intshontshwa manje. Zathi ziqhubeka nengxoxo yazo izinsizwa nemoto yekushosholoza ihamba ngomgwaqo obheke e-Eden. Yathi ingafika emarobhotini
esibili aseyideni yabe isibamba umgwaqo ongena esandleni sokudla. Yaqhubeka kancane isingena futhi emarobhothini angena e-Edendale Mall. Yangena esangweni lakhona isicothoza yaye yama phakathi kwezinye. Wayesemangele uLindo ukuthi engabe kuzokwenziwani enxanxatheleni yezitolo ayeqala nokuyibona. Ake singene ngaphakathi sithole okuya ethunjini, kusho uThabo ebhekise kumngani wakhe. Yizo leziyana izinsizwa zibheke kaMcDonald, zangena zabiza zonke izibiliboco zazitika. Badla, basutha, bathi phama. Bathi bebuyela emotweni babe sebeshaya kancane behamba bekhipha ukudla emazinyweni ngezindukwana zakhona. Bahamba nje uLindo yilokhu ezama ukufonela unina kodwa lutho ukungena ucingo. Uyayazi kodwa indlela eya kumama wakho njengoba uthi uyaqala nje ukuya khona. uThabo ebhekise kumngani wakhe ayembona ukuthi ayimkhululi neze indaba yokuthi akamtholi unina ocingweni. Wanginika i-directions eyakhona. Waphinda wacofoza iselula yakhe wabe esetshengisa uThabo ukuthi amanzi kanina akuphi nendawo embali njengoba inkulu kangaka. Wayibuka iselula leyo uThabo wabe esebhekisa uLindo ethi, "Khululeka mfana omdala, ngiyawazi lo mgwaqo uMagwaza ose-Unit 3. Kuseduze futhi akukude neze. Thina nje sesizobheka kunombolo 755. Basho bangena emotweni. Kwaba ngukusuka kwayo ke lokho imoto isibheke emzini kaPhetty. Imoto yabe sethi ayivule eyayilayishe uPhetty yasuka emzini wabo yashiya uSindi ekhexile. Yathi ingahamba ibangana elincane nje, umsweli owayesevutha engabaselwe wabhekisa kuPhetty wathi, "Umthetho wakho uyoboshwa kanjena kuze kube nini? Uyabona kodwa ukuthi uzobolela ejele." "Hey, khona ngiyabona kodwa manje indaba kaThiza iyangixaka ngoba mina bese ngithi ngizomkhokhela imali yakhe," esho uPhetty ehlina ebusweni njengoba izinsimbi wayezifake waziqinisa usayitshena uNjobo. "Zolo lokhu besikubophela icala lokulumisa umuntu ngenja. Namhlanje sikubophela ukungafuni ukukhokhela uThusi imali yakhe. Kusasa sizobe sikubophela okunye. Uyazibona kodwa ukuthi uzoba ukudla kwejele?" uNjobo ebuza kuPhetty elokho embuka ehleli ngasemuva. "Njengoba uthi ubuzomkhokhela namuhla uThiza, uyazi ukuthi kade evula
icala uthe ufuna nemali yenzalo. Umsweli emuthi jeqe uPet embuka ngesibuko esingaphakathi emotweni. Kanti uThiza unjani nje? Engayifaka kanjani imali yonke imali nenzalo? Ngoba phela mina ngangingabolekile imali kuyena. Wabuza waze wadinwa uPet. Iphutha alenzayo ukuthi ukuza kubantu abangazilutho ngokukweletana kwenu. Umuntu okufanele ungabe uyambuza kulokho nguye uThiza. Tshela mina-ke uzoyikhokha imali kaThiza noma ukhetha ukuyobhadla esitokisini? Umsweli ephinda ebuka isiboshwa sakhe. Kulungile, ngizoyikhokha nje. Yize nje uThiza esengiqola. Uyongiphendulela kodwa uSomandla ngelinye ilanga, esho ngokudinwa uPet. Bahluleka ukuzibamba abaseshi, kodwa bazithuka sebehleka kakhulu. Indaba yokuthi umuntu ofana noPet angazikhuluma ngoSomandla babengayilindele neze. Ngesikhathi besahleka kanjalo bezwa uPet esekhuluma nabo ethi, ngizocela ningingenise la e-mall ukuze ngikwazi ukukhipha imali. Esho ngephimbo eligcwele ukucikeka. Nebala imoto wayifaka khona umsweli. Yahamba kancane yaze yayoma phambi kwemishini yemali. Usayitsheni uNjoko wehla emotweni waqaqa uPet izinsimbi. Zihambele wena uyokhipha imali ngoba akekho umuntu ozokugada lapha. Uma nje uke wazama ukubaleka, ngizokuthatha ngezinhlamvu kuchitheke ubuchopho, ubeka umsweli. Awu, sengingaze ngibalekele imali encane kangaka. Ikhona imali engingayibekela, hhayi amasenti lawo, esho sakuchoma uPet. Uma kungamasenti pho, wawungawakhokhi ngani? Kusizani ukuthi uhlulwe ukukhokha imali encane uze uboshwe ngemali encane kungenelela umsweli? Hawu, incane ngempela futhi le mali, esho egoloza uPet. Ngicela ukubuza ukuthi uma ngingayikhokha le mali angeke yini ngisaboshwa? Konke lokho kukuwena. Imali yakho ezosho ukuthi ufuna ukuboshwa noma ufuna ukudedelwa, kuchaza uNjoko. Sengithanda ukudideka. Ngicela ungichazele kahle lapho uPet engaqondisisi kahle hle. Wayichaza kahle indaba usayitsheni uNjoko. Wayibeka kwacaca bha ukuthi bona basemsebenzini futhi bathunywe ngumphathi wabo ukuthi bazobopha uPet mhlapha. Ngakho kufanele bafike kumphathi wabo naye uPet. Uma kungenjalo uPet sekufanele abagwazele ukuze bamdedele.
Thina-ke sesiyobona ukuthi sithini kumphathi wethu. Wena faka imali ukuze ubone imilingo. Yonke into iyimali lapha emhlabeni. Kungcono-ke futhi lapha wena ngoba uzisholo ngokwakho ukuthi imali akuyona inkinga engaka, kepha kuwe ukubeka umsweli. Wathula uPet ebabuka laba abaseshi okungathi kusekhona okusalayo ubona. Wanikina ikhanda wabe esethi, kube imalini? Kube imali ezojabulisa thina noSayitsheni. Ukhumbule ukuthi kumele kube imali enele ukukhulula wena. Angeke siyigagule, kodwa nguwena ozobona ukuthi yimalini. Kunezezela unjogo ngephimbo elincanyana. Ngaphandle kokukhuluma izinto eziningi, uPet wavele wasuka waqonda emshinini wemali. Wacofoza wabe eselinda ukuthi imali iphume. Yasho yaphuma madoda. Wayamukela wabe eseyibuyela emotweni njengoba yayivele iseduze kwakhe. Wangena ngaphakathi emotweni wayikhipha imali yabalwa. Kwaqalwa ngokuthi kubalwe ekathiza kwabe sekubalwa imali yabo abaseshi ukuze bangabe besamhlupha uPet. Kwenziwa kanjena-ke uma ufuna izinto zakho zilunge. Njengamanje-ke usukhululekile, awusesona isiboshwa. Usungakhululeka nje ungabe usesaba. Umsweli emoyizela imali eyifaka esokisini ngesikhathi uPet enganakile. Uyadinga sikuphindisele kwakho? Unjogo esho neyakhe eyifaka emabeleni. Cha, ngiyabonga. Ngizofona kuze umuntu ozongilanda. Kulungile, ngibonge kakhulu. Angazi noma sesingahamba yini, uPet esho esebambe isibambo sesicabha semoto. Hawu, njengoba kade ngisho nje, wena usungikhululekile. Asisekho ngisho nesidingo sokubuza, ungahamba khona manje. Umsweli esho ngephimbo eseligcwele umusa, lungasabonwa loluya laka abenalo embali. Waphuma-ke uPet emotweni yabaseshi. Wathi ephuma nje wayekhipha iselula yakhe wayivula njengoba abaseshi babemtshele ukuthi akayivale. Umuntu owamfikela kuqala engqondweni yakhe kwaba ngukapteni. Nguyena kuphela owayembona engenandlela olakeni, engamlamulela olakeni lwabaseshi abasebevame ukumpopha futhi bambophele nezinto ezincane. Wayicofoza iselula yakhe waze wafika kuyona inombolo kaKapteni. Waphinda wayicofoza futhi iselula lwabe selungena
ngalena kukapteni. Awu Phethi, ngifonela nguwe namuhla. Unjani kodwa muntu wesifazane omuhle othandekayo? Wayilandula impilo uPhethi ebika lona usizi lokuboshwa kwakhe. Wayilanda yonke indaba ukusuka nokuhlala. Waphetha ngokuthi ucela ukumbona ukapteni ukuze amchushise nakwezinye izinto. Wabe esemtshela ukuthi use-Greater Edendale Mall. Kulungile, ngizofika lapho khona manje ngoba ngisesiteshini la ePlesislar. Okunye-ke ngicela uyiyeke manje lento yakho yokungibiza ngokapteni. Ngakutshela mina ukuthi igama lami nginguThula. Ngakho ngicela ungibize ngalo. Uyangizwa ngithi? Wavuma uPhethi ebika kona kodwa ukuthi umuntu wakhe wambopha kunzima ukuthi ungambiza ngegama. Khohlwe indaba yokuthi ngake ngakubopha. Ngaleso sikhathi wawuseyisiboshwa sami, kodwa manje usuzoba yisithandwa sami, angithi? Wahleka uPhethi engazi ukuthi kumele athini. Iqiniso elimsulwa kodwa lalithi wayeyizwa inhlansi yothando lukaThula ekujuleni kwenhliziyo yakhe. Ukwanda kwezinkinga phakathi kwakhe noSindi kwayenza ukuthi inhliziyo yakhe ifise ukuthola uthando olusha. Ukulandelwa yizinkinga zomthetho kwamenza ukuthi adinge ukuthola umuntu womthetho eduze kwakhe owayezomvikela futhi uma kwenzeka ebhekana nolaka lwamaphoyisa. uPhethi wayengazi ukuthi wayesephenduke ibhola lezigebengu zaseMgungundlovu. Izigebengu zikaThiza zase zibaqedile abantu, zibabopha, zenza amaphoyisa. Maningi amacala ayesevuliwe, abantu bekhononda ngabantu abahamba ngemoto emhlophe abafike bazenze amaphoyisa. uPhethi yena base bemphinda isibili njengoba nasekuqaleni babembophile bethi ulumise umuntu wakwa-SABC ngenja. Babeqamba amanga aluhlaza cwe njengoba umuntu owayehlaselwe yizinja kwakunguTebogo. Siphele lapho-ke isahluko sethu sesikhombisa bafundi. Sizoqhubeka nesahluko esilandelayo sesishiyagalombili esifundweni sethu esilandelayo. Nisale kahle bafundi.